Kuyintokozo lesikhulume nawe igama kuPastor Nicky Channel New Flix sibeka udaba olukathabisilo kwamsomuntu kushona uphupha ke la ugqoka iveli. Number 1 singathina umphupha la iveli kuwuPaul uhluma uyibona ngoba la lusho kuhle nenhlanhla lungawusho umshado lingakusho kuhle nokumhlopha okuzokwenza empilweni yakho noma emshadweni. 2 kuyenza futhi umphupha iveli kuba uPaul uma uyigqoka lusho imizamo yokufihla noma yofihla utho noma ke udaba nesimo esibucayi ongakakulungela ukuthi ke saziwe abanye abantu. 2 kwabaseKorinte 3 chapter 3 verse 13 asenzi njengoMose wamboza ubuso bakhe ngendwangu ukuze ke abantwana bakwaIsrayeli bengakubuki ukugcina kwalokho obekuza kuphela. 3 yenza futhi umphupha iveli kuba uPaul uma uyigqokile lusho ukuhlukana kwesikhashana nomuntu othandana nawe. 4 yenza futhi umphupha iveli kuba uPaul uma uyigqokile lusho ukuthi ungenza kumuntu ozokhungatha noma okhungethwe yinkinga ihibe noma ingqinamba noma inkinga nje zomndeni wakho ezizophela kodwa kuphela ukuthi usukume uyixazulule. 2 kwabaseKorinte 3 chapter 3 verse 15 empeleni yebo kuzobe namuhla nxa kufundwa uMose indwangu isayimbozile inhliziyo yabo kepha ke nxa isiphendukele enkosini indwangu iyasuswa. 5 kuyenza futhi uphupha iveli kuba uPaul uhluma uyikhumula lusho inkululeko lisho insindiso lusho nokuphela kwencindezi nezinkinga ezikukhungethe. 2 kwabaseKorinte 3 verse 16 kepha nxa isiphendukele enkosini indwangu iyasuswa. 17 inkosi inguye umoya kepha lapho umoya wenkosi ekhona kukhona inkululeko kepha thina sonke esibuka ngobuso obambuliwe inkazimulo yenkosi njengasesibukweni siyaguqulwa sibe njengalowo mfanekiso ngokuya ke enkazimulweni njengalokhu kumi njengenkosi engumoya. 6 umaphuba futhi iveli kuPaul uhluma uyikhumulo lungabili usho ukuthi mhlawumbe ungenze kuzophahluka ngenze kuzodalula imfihlo esezikuhlupha isikhathi eside ngoba Luka 12 verse 2 akukho okusithekelweyo ongeyakwambulwa nokufihliweyo ongayakwaziwa. 7 yenza futhi umphupha iveli kuba uPaul uhluma uyiluka uyakha lokho kusho ukuthi uzonikezela mhlawumbe ngenze uzonikeza usizo noma uzonikeza izeluleko noma isixazululo kumuntu onezinkinga emshadweni wakhe noma uthandweni noma ke evangelini. 8 futhi kuyenze uphupha iveli kuba uPaul uhluma uyiluka olungabe luchaze inkinga zomshado wakho ukuthi izoxazuleka ngokusheshsha ngenxa yemizamo yakho noma inkinga ezikhungele ngamanje zizoxazuleka ngenxa yemizamo yakho. 9 yenza uphupha iveli kuba uPaul uhluma uyithenga lushinala nokuthi ungase uthole inzuzo uphinde ubuchume ngakwezemali azifale ukuthi number 10 kuPaul uhluma uyilinganisa lusho ukuthi inkinga ezidalwe abanye abantu sekuseduze ziphele. Saba kakhulu besibekela udaba lweveli angazi noma iyasishwa isifo kodwa ke yona inako ukukhomba inkinga moyiqokile inako ukukhomba inkinga ukusuka kwenkinga inako ukukhomba ukufihla ukuzama ukufihla noma ukukhonsila certain things empilweni. Siyabonga be blessed. Kuleka kuyo Jesu